Sanibona ninjani kaze kancane ukukama sesifikile la kaSawoti guys lethana ama documents guys thengani imoto 55 ine 55 ngiyabonga wemasondiya ya sisifikile hit lava kodwani ududu yimi umuntu oyinamba la hayi ududu nubonile 50,000 followers okutakula umuntu hayibo umphathi sekuhuye manje hawu sekuhuye ochomela mina uyochomela ngibonile hawu usachomela mina hayi umphathi kanti unjani right masendiya umphathi angifuni nokuyikhuluma uchomela iChina ngekarati usano 10% wama followers afuthi u5% uno 5% wama followers ami yazi umphathi mangabe bengalive ipet lakhe kushuthi singamthole ihengile lapha emastepisini hayi mphathi sikangithola uyikilele ngempela part 2 kaSimakade Makade ngelo cha usafika ngesikhathi umXhosa mphathi uSimakade umXhosa uSimakade usafika early yazi ngoba unamashetha amasha yamgqugquzela itheze emsebenzini wakhokhele yini azange isikweletu kwana emlonyeni uzasayini isikweletu phela unebhuku la ngaphesheya ukweleta ilunch ukweleta unebhuku nakhona lekuma areas ngathi ufaka ifinance nje ngathi ukweletu enje yo Smaki asibesibe nenhlanhla kanjani kanjalo amavideo amaningi uba ungekho la mphathi ayingeke nginenkinga ngizengegama ngamsaba ungekho ngublo muntu wasemakondone ephukama hawu kodwa Nkosi yami yazi yanebhadi ingane yabantu ngoba nakine egama elimbi Ernest hayi andileli right lingangayi lela Ernest obisweziyondo Ernest uandile la ngoba lo baba bangondla banganawo masingcwabisane abahamba baye eGoli babuya bengasenamali ephethe isigqoko sestraheni kuphela esifane saSimakade neskipa se-ANC hello Ntokozo Ntokomalo Ibabazi useMaritzburg udali la local akayona local udali ushembe uyovula umuntu wakho wala enkamaneni mo udali uyovula Optom entsha ngale mina ngena kanjani igqugqumezela imicimbi awulazi isoka lami mphathi isoka lami lingaka yabo mangabe seqa indawo ethile noma manje liya ngoba lingithi kanje lingiwelise lingithi wemphatha wazi bona ushembe nokhanyisa sebeyajwayela phela ukhanyisa mhlawumbe beyovula indlentshe uyibonile indlu kakhanyisile ukhanyisile unendlentshe mphathi qashile emqashweni phela irentelwa uye phela ushembe useyajwayela ushembe manje unemoto unakho wonke ufika late useyajwayela ushembe mina nginikena imoto nginibonisa umhlola ngifike ngo-past 3 emsebenzini shembe ukwazi ukudriver ngoba ubona isikhathi uma kimi ududu ufike ngenyawo
Uyabafaka ukuthi manje kwikhumbano lapha. Uyabahlanganisa kuhle yazi. Uyajwayela ngempela uShembe. Inkinga wenza zonke izinto asesenzayo. Sefika seyiphona. Cabanga uShembe wewandile emsebenzini mamdayisela imoto ngo5,500 abaphathi. Bathi akayithathe ngo5,500 ngoba uyena omdala kunathi sonke lemsebenzini. Manje usefika late udelela umphathi omkhulu. Udelela umphathi omkhulu. Usiphe uyangeyisa elungela ukuthi mina ngeke ngize nginike imoto emsebenzini ngoba ngiboni iyashiwo yini leyo nto leyo kumuntu iyashiwo yini leyo nto Shembe wathi udrive imoto ayina aircon ayiphuma ngana aircon cela niyokudlala ngomngane nami abantu basathe birthday namanje Shembe. Awu cha ibirthday njani ngaphela ningabe nisamfakela imali hayi awuzolo njalo mengidekozela bamfakela kodwa uzoba mva R200 wonke wawudla wedwa mngani wamanga ngiyabonga we Mahla Mahantis sisolapha ukuthi siphumile ku live yakhe situation ngiyabonga wesipokazi abhlunga mehlami ngathi angilalanga Awulalanga? Ngilalile Ngijede yahlanya futhi. Hayibo ususanganela wena ungathi usichomela ngama noodles Anuki igonogono ngiyabonga wekhanyi Hello mnyama beni Newena uyitshela ukuthi kade ngikhuluma kanjani Ngitshela ukuthi kukhona umuntu engimlinganiselayo le TikTok nginebhesi mina Athi insizwa Ibona ababhulisha mina uyezwa namanje bathi ngathi ngiyinsizwa baqale bathi angiboni besho phambi kwabantu sebethi manje ngiyinsizwa Si right we Mani hawe ngikwazi ukubiza igama lakho Ayikhale Zakhala right I-right credit score yakho ukuthi ngile emsebenzini kuyimanje ngilate to leave lapho thina sifika kuqala cause singena past 7 ngibona sisahleli la siphuma u5 kodwa kuyenzeka siyigodukele ngo past 6 yazi ngobani imosi yethu asihlale emakithi sihlale emqashweni vele ucabanga ukuthi ngiyondlana emqashweni mengigoduka yabo ngino 610 kuthiwa ngam right i-right credit score hello kanye le ndoda esiphethe ibonile ukuthi awukho ngiyithethe office lakhe Wenze okunye namhlanje ngoba uthi kanjani mangikhumbula kahle bomncane manje Azi bengitshethi izolo nginawo nama app hayi kuyozwakala mthiya mfowethu buna ama app bengitshela ukuthi nginawo anamhlanje aseshona bazi bakufunda kahle bomkhizi ukunda app ebusuku nebhabha mina nje mina phela umuntu ongigunda ufike endlini ngikundele endlini angikumabhabha and ngigundwa mahala kahle kahle ngigundi mahala umuntu ongigunda ugunda mina ngedwa khokhelwa yena yedwa special ishi mama indaba yini inkinga yakho ngoba ngifuna ukugundwa umuntu ufana nenyanga yenkosi enyanga inkosi kuphela hayi uthi yonyanga wonke abantu ikhokhela yona imali engakhoverisha abantu abangaphi
awuphashanga kodwa kodwa siyabonga nje ukuthi usuthenga uvaseline smart sethenga uvaseline babo usesizogcoba ngenkanika nanokuthi nje usezoba right yena usuhlelekile yazi simakade ngiyayithanda indlela owenza ngayo usuhlelekile yona Lekhalo nosipho phezulu uthi hayi yakho. uzobona nemali esozoyenza yona imali Senzoba rich. tshela mawuqhubeka nokushintsha nje ungadakwa ukuthi ke so bese uthenga imoto kodwa ufuna ukusizwa uwena specifically akeze senani hawu Nels phela ngicela umnikeze inamba yami nathi lana ngimdayisela imoto wena ube sport uthola 2000 rand thenge imoto kuyifebe ifebe lana buka igama lakhe Konta le chico usandile kababa. Hey, bafeza abantwana. Ubani? uthi ngeke ngithenge akakwazi nokubhala ngeke thenge moto uyifebe febe How mahosha nidayisa useyena umuntu usandile cha uyathanda ukubuka lo muntu lona. Uyena lo bebhala kanje usandile wamuche. ngasikhathi nje eJesu Wesandi. bona lusuku lami indede yami ithe hayi bafo uzandile bafana amaphara abafana bakhona Uthathiwe hayibo usazoba. Umini. wazi une follower yodwa kushuthi ilokhu nje kushuthi uyenzele thina ke Scam. my score is 599 othi kuyinyusela kancane webig thula sihlaba uba uthi hlam hayibo abathana bodwa usho kulo bukumbulala Commenting. What's up? Commenting. unyandeni uthi duduma score tutuma ubulala nalona ithi abahlali sasifikile gogo sesifikile gogo ubani sikomele at least sibe ku-610 awukade yaphela hayibo wafunda kanjani wasema hayibo ngeke ngize ngimblokhe ngizoya ngisangine-medical aid mina welithi uma ngabe ngiphatha kabi lento ayishoyo ngizoya kudokotela oba labo ubalo uyena lona ngigugi musu yini kuyafana uzokwenzeni buku unefollower yodwa ohantu umsangano umsangani kakho ngamnani sindo sondo lemoto muhle ngempela mele hayi uma ngabe ngiphatha kabi yonke lento ayisho ngizakudokotela ijezi elimbi nalento ayisho ngizoyoyitshela udokotela futhi mase yayilapha lo umahlalela lo ngafaka sebenzi ushawe impilo uba yena igama lakho upiplam ushawe impilo and akazi uthimele enzeni ifuture akana amabele ashwabene kade wawuzala cela ubaba wengane yakho akanayo ifuture lo ngine-medical aid nibo ngine-medical aid akazi yena Usiyanda ufuna ukubukwa ngami. bakwephuka njani ama-chest pain zothi ngizwe yo ama-like kuthiwa ngiyathemba ngiphazamisa nami uthi ngilike emele ngiyongena ngilike ekhanda ngane kanti nafolowishana namjida futhi Ilokhu nje fraud yasenkandla. hayi akuyona ifraud ilo wamasiliva lo lo wenzisa hayi wefruit akuyena futhi
Bengitshela ukuthi lo namalimi lo faka amazinyo. Hayi yena. Yebo. Simo doctor sengine dermatologist manje. Ngine medical aid phela manje mina. Uphumkhize nangu lana usopisa umkhize. Sure, smart. Siwe cha buthanda yini isithanda sami. Udodo lami. Sikuma. Ukhululo. Upholiwe banyathi. Ya masibakade. Ngizobona. Sitanile yonke lento le. Ngibona naye. Ningambuki miyekeni. Ubonakala lapha sikhomentela fana. Bonakele mu. Lo ecula le ngoma nje, lo ecula uMaskandi nje Hayibo kudala. uyena la. Ave sithanda bese. Hayibo bengingamazi ke mina. Yo sonke. Hayibo. Khomentela sonke. Sangimthelele Mhlawumbe nawe into ngazi uyakhomentelana. Wazwa muhle bo. Akagugu bonakala. Wayekela ngikucula mina ngiyabo sayingane wayenje namanje unje. Hawu yena ngani sasikhathi kakuyena umuntu esifazane oyedlisile kuMaskandi Ngizolima. manje. Nenganzoma. Nemsendo. Ey'nkanga nje Ngisemsebenzini wezoma. and uyafollow Hello, ishane Thandi. nofollow ishane. Othi ngiqhubeke ngibona Hello, ama-comment Thibane. lawo engibhakela. Into yakho ukuba nje wesisi. Hello Alu. Yabo Ngijabulile Mr. khululeka ke la khehla. La Uthandwa yini? khululeka ha ha. Ungamngalona-ke la. Ukhuluma into ezibolile la ningane eziningi. Ungamngikolo la uyabona nje. Usakulona ipeni leli. Ipeni lami walithatha. Awuthu elakho liphumele impahla le. Awuthu. Hayi ngeke wena kulona ipeni lami leli. Walithatha ngoba ukazi uye university wena. Awukaze nje wena uye university. Awukazi ube ne student card. Kanti esayidi college khona nse university. College. Ngwakwaya. Ngeke. Hayibo phefula ngenxeba uyajola nje khala mazinyo Hello yes. Ubheje vela tarabhe kabuhlungu. Hello Sitheni Shezi. Kodwa bhaki. Hayi bumbeja yenziwe la. ngenxeba uyajola nje khala mazinyo uyajola phefula ngenxeba awuvezi mama lakho sikubone phela phefula ngenxeba ujola nje Hayi Lapha nomjito nje sidalo. hayibo phefula Yangamhleka lo mjito. kodwa phela ngicela uzihlekele wena umbeja ibumbeja. Uzikhala amazinyo. Ngakhumbula ekhaya. Akakho ne-idea Kalawo nje bafana. Ozuyilande zoma imoto. Ayihlezi ulambile kabulezi insuku lezi. Ekuseni kangahamba bathi kuhlafunani. Hayi mina bese ngidlile. Hayi umphathi akadliwe entshisa. Yazi ukubeka ngaya ngabe uhleze ehlafuna. Hayi mina bese ngidlile Hayi mphathi. Yabona wena wedwa sangidlula mina ngidlile phela imiyadwa endlini engidlayo ekuseni. Gloria, hello Oscar. Ngisayoni phela kahle kahle. Awujwayele ukudla Oscar ngo-5. wasekhaya. Ilathi liphela ngabo-5. Ngingakuboni begqoza. Bebengikhipha inyumbazana. Imoto ngizoyithenga kuwe sisomdala kanjani nje Ngikulindile ke. Bakuzobe sekhona ongabhenge egamthela yakho uyasibhema nomuntu. Uhamba nawe kabi lo muntu lona. Tshela lo muntu ozothenga imoto ngo-August ayithenge manje ungaze ungabe usengabikho ngo-August. Ngenzeka kuba sengixoshiwe. Ngenzeka kube ukuthi sengixoshile ngo-August mphathi.
Maningi. Cela uzoyithenga manje imoto. Amathuba okukhala eminyango, ama-exit awu-4 phela la ekhaya. Oh, qosha ama-point kubaphathi ngathi. Ngamuka nje ngathi hawu. Lapho sebekwenini ubhuti. Lapha kakhulunywa ngawe kanje. Hayibo. Igoli yakho ukhulume ngegoli. Kwangena abanye abantu bethuwa zisho wena. Ubona kungena abanye abantu abangahlangani kaxolo. That's bebangaka abaphathi kanti lana manjena. Kuthiwa kubuzwa wena kuthiwa. Dudu isho. Nolwandle ngeke lilunge. Ibhade sinalo. Wabona imxhantela manje. Azothiwa ama-exit awu-4 uyacabanga. Yazi akufani into uma uyitshela ushembe noma uyitshela umphathi. Like yabo into uma uyitshela umphathi. Hayibo. Hawu. Ngathi mina ubalona. Awuyeni. Sikuphi manje? Sikuphi lapha? Hayi ngabona sesijwayeleka kabi manje. Mina Nathaniel ikho opportunity yasikuzo. So For October birthday yakho. Ungithengele cake. Ikho opportunity. Don't bring gender into this. Don't be misogynist. I just whip everything. Ngisesingasizi. Akanombhino wenze kunika 8. Hello, Philani Mthembu. Umbhino wenze 6.2. 7.2. Mash of London. Mesh or mash. Kunika 7.2. Mesh of London. Sizofika 6.4. Umama ulapha ezantsi. So mengabuya 84 izona. Umbuzelani. Umbuzelani. Phila wesandile mchunu. Yeah, call. Silungisela ukulala manje esidade bovolcani. Nangeke kuze kulunge myeni. House fees obhuti wami. Hawu mafiswana. Guys nangu sifiso wasekhaya. Ugqoka isigqoko bengifuna ukunikhombisa inwele zakho ukuthi sonke ekhaya sinenwele ezimhlophe. Ugqoka isigqoko. Or excluded beds. Yonke ke lapha i-excluded beds. Sengifuna ukunikhombisa ukuthi So we are going to how did you get a point of 6.4? Elias ngiyabonga. Funa lona ongemuva akasile lo ngemuva ungaze nje umfuna uyichithela isikhathi sakho. Let's one. Help us esikoleni. Bukana simaka. Akekho sho ngobulili bakhe This ungamthandi. organized group during presentation. Naye ayikho sho iyona futhi ayipresenta bekuyiyona eyiscriber. Umkhize nangu le eceleni kwami. Uzokuvezela izingalo umuntu. Hello. Ngimthanda ungamthandi. Yebo. Ngiyaphila kunjani? Yeah. Ngiyabona ukuthi ukuthatha i-omoda mhlawumbe kungangilimaza when you say the installment is around. Uzoba i-red bonus. Sipesipala esikhombe hamba nebonus. Yes. So I don't remember unginikeza i-option. Ikhona i-option yokuthi started cross. I-starting cross angithile sokuqala lesobunginike sona lesi esingavumi. The actual one, not the cross one. Okay, yeah, ikhona option ya lama starlets because kwangithi kuna ama starlets X, starlets XS. Yisibona ke ungakwazi ukuthi wathola. Ngakusendela even nama pictures wawo. Starlet cross lesi singam. Hawu ngiqoza ingoma ingekho babhema nidlalela ngami. Ngiyabonga akhona. Ngothatha i-name tag. Isikhathi siyaphela. Unesikhathi namhlanje? Lesithathu. Thatha i-name tag sesiyahamba. Sesiyabhuma. Siyobethwa ngumoya. Sithi gum.
Bafika kimbethi basingili. Bafika kimbethi basingili. Ubhuti waseZayoni ukhona. Ukhona ubhuti waseZayoni. Amagama abantu angisawabhali la. Sengiyabhala la engiyobiza office ngoba sengise abantu be-medical aid. Angithi bengiyosathi medical aid zona. Abantu be-medical aid ke bangiphileke. So, liphe washo ngoba ngitshela ukuthi ngimiphethe. Nali ne-name tag. Foni yokusebenza. Umkhizi nanya lapha ejabulela amantombazane. Guysini isikhathi senu sithingi manje. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu. Ngiyabonga ukungihlalisa. Yamnganami Ungiphathela ngesikhosikosi? hawa ngiphatha usho ukuthi uyayifuna. Hawa ngingafika upheke ikhosikosi ungangiphatheli. Nese mnganami futhi kumele ngiphinde ngipheke kusasa ngikuphathele. Hawu. Bukani guys umnganami muhle kanjani? Sanibonani. Nginomngane omuhle. Have a great day sister. Ngiyabonga guys, bye bye.